Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, umama umpostoli, obaba abafundisi, abafundisikazi, omama abafundisi, omama, obaba abasha Sunday school nomshayo wogogo. Ngiyabingelela egameni lelihle lomfelo wethu Jesu ovukile. Haleluya. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela siphakame nje senkonzo yethu omkhulu. Webathandwa
ungcwele. Moya kaBaba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungcwele. Ungcwele. Ungcwele Jehova Sebawuthi ungcwele. Siyabonga Nkosi khona bakho kulethu. Siyabonga Nkosi khona bakho umoya wakho ingcwele. Gcwalisa ilona loyo moya ongcwele ubonayo ufanele ungena kuye. Gcwalisa moya ongcwele ngamandla akho. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawuthi ungcwele. Asho njalo amasiramu athi ungcwele. Nathi sisho njalo sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawuthi. Mawugcwalise umhlaba wonke ngepresence yakho. Mawugcwalise umhlaba wonke ngobukhona bakho. Siyakudumisa ekuseni, siyabonga. Sithi ungcwele, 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 ungcwele Jehova Sebawuthi. Nathi ibandla lakho sinangene Nkosi. Siyacela moya ongcwele, gcwalisa kuwe lona loyo obona kufanele agcwaliswe namhlanje. Ngaleyo ntokozo nangaloku kumnandi basezulwini. Moya kaBaba, moya kaJesu. Siyacela Nkosi Jesu wena wathiwa uzosibhabhatisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Namanje Nkosi yehlisa umlilo wakho. Yehlisa amandla akho. Ahlale phezu kwalona loyo ngegama likaJesu siyacela. Ngoba kanye nathi-ke Nkosi kule nkonzo siyabonga. Siyakudumisa. Khona bakho Nkosi kuyintokozo yethu. Khona bakho Nkosi banomamelana nathi. Ngoba umkhulu wena ukuthina kunosezweni. Siyala yonke imimoya amadimoni amadevil oshipaza abanasabelo phezu kwalendle balende egcekeni nangaphakathi sikhonza umlilo wasezulwini. Sishise wonke amabibi bangcwelise Nkosi abantwana bakho. Akuyilona loyo abengcwele ngoba wena ungcwele. Siphatheleke Nkosi inkonzo. Konke siqikela kuwe ngawo lo mzuzu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uso wakho umsebenzi akazwe kamande uso wakho Intabeni choir. Intabeni choir. Usinutho ngathi. Intabeni choir.